Leli gama kulisuka DJ Sibongo phansi ke kwelaseshowini ngasibongo ngaphansi kwekhethe news mthunake sisandonane simbonane silake mamasha kwadlanda kwisibasha music festival kodwa ngempela lana qomo beske maskandi sithi ke data skenjini kodwa ngempela angazi uma ngithi ke data skenjini ngoba khona neqomu la sikingena noma ibatata ke uma sekunje khona kwethu sibingelele ngaphansi kwekhethe news siphinde siwamukele unjani yebo sinjani siyaphila futhi njani mhlawumbe umuntu ongakwazi okade eqala ukubona nje la kwadlanda uperforma engathi ubani uvelaphi yini ekulethe la kusibasha music festival lokho kukhuluma njengamanje imanager maskandi ukwabela phansi ekhanda ake ngithathe ngibingelele bonke nje abantu emakhaya la kusibasha maskandi festival ila wadlala eThekwini nenyiwe okungathi ngibukhiwe njengomculo maskandi ukuthi ngizojabulisa abantu mhlawumbe sichaza kafushane ukuthi yini le engcono ngawe ekwenza ukuthi umhlelo womcimbi ezethi cha nami ngiyafisa ukuthi imanager maskandi ibe khona emcimbini wami kwisibasha music festival imanager maskandi umfana oyidlumbela kakhulu onayifika ejabulisa abantu enze ngasifezele stage ongamuthi nawe muhle umcimbi uyakwazi ukubona ukubaluleka kwakhe ukuze nawe ngelamhla wenza ukuthi ukwazi ushaya imanager maskandi izizokwenza lokho ekade ukubona ikwenza mhlawumbe abafisa ukuqasha emcimbini yabo ngoba bafisa ukuthola iy'ngoma zakho ungakuthola kanjani iy'ngoma bengayithola kuphi imanager maskandi yathola lapho zonke iy'nkundla zokuxhumana nama-digital stores imanager maskandi Facebook, YouTube manager maskandi bese ngithola lawo inamba yami 073 96 385 ngiphinde 073 96 385 Sibonga kakhulu.